uNkulunkulu akakulonde uphila uphoshe uphumelele kamba kupastor umshayeli ufika kubalile ukuthi-ke inamba isetshenziswa umuntu oyimembe echannel kuphela kufana from 9 kuya ku-5 ntambama from 9 ekuseni kuya 5 ntambama ngawungu-WhatsApp futhi uma ufuna ungibuza igama uyichaza wena igama ubese uchaza lokho osuke ufuna ukusizakala ngakho. Angikuthandi ukuthi umuntu engifonela angibuze igama futhi angikuthandi ukuthi engifonela angibuze ezinye izinto other than ukuthi athe mina ngokuthobile kwambatha ngicela ukubuza nansi iphupho. Fona from Monday ugcine Friday. Sunday hambe esontweni uma ungasonti relax but mina sonke esontweni Sunday. Sibheke la kunombukeli othi uphuphe amathuna amashe afaka ama-tombstone amashe amathuna amahle amathuna akhazimula acwebezela afaka ama-tombstone. Yini i-tombstone? Yitshe elibekwa emathuneni kucabwe ngalo ithuna libe lihle i-tombstone leyo. So uma ithuna lifakwe itshe kuthiwa lifakwe i-tombstone yabo. Ingakabe ibenza lama-unveiling of tombstone. So uma kungenzeka-ke ngokwesintu uphuphe amathuna akini kuwuphawu ukuthi uma efakwe amatshe emahle kakhulu. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka wena uyakhonjiswa ukuthi amathongo ahlanzekile ahlambulukile. 2 kwesinye isikhathi umnyanga ibeka kanje uma uphupha amathuna akini kuzoba uphawu oluhle uma efakwe amatshe emahle kakhulu noma umnyanga efakwe ama-tombstone emahle. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka kade uqinisekiswa ukuthi iphumelele futhi yamukelekile inhlambululo yezidalwa oyenzile. Shuthi ungawabona ama-tombstone emahle amathuna efakwe ama-tombstone amahle kanti kade wenza inhlambululo noma kade wenza inhlambuluko yamukeleka yaphumelela. 3 ngokwenkolo uma uphupha amathuna kungaba uphawu olungeluhle noma-ke oluhle kuzoya ngomuntu ukuthi uyibeka kanjani uma emahle kakhulu lawo matshe afakile emathuneni. Lokho kusho ukuthi wena uyaqasheliswa ukuthi bheka ngoba wena uphila nabantu abambi abakhohlakele kepha abafihlayo ukungcola kwabo. Shule abantu ophila nabo abantu abambi kodwa bakwazi ukuthi befihle inhliziyo zabo ezilukhuni ngaphakathi, befihle iy'nengiso namanyala abo phambi kwakho uze wena uthi hayi ba-right balungile kanti abanjalo. Mateyu 23 verse 27 manje nina babhali nabaFarisi bazenzisi ngoba nifana namathuna acakiwe abonakala emahle ngaphandle kepha ngaphakathi agcwele amathamba afileyo nokungcola konke. Sabo besibheka lapho ubona amathuna amahle ama-tombstone mahle.